That's outside the Pietermaritzburg High Court. Esanda nquma ukuthi uMbalishinga uhleli laphaya kwi-KZN legislature. Bese kuba inkinga ze-MK Party ziyaqhubeka nazo na kuthiwa there's a plot to disband the party kuvele kuphele njengayo. Engabe urejistile uma kumele uregister. Politics, justice, umnotho, emphakathini. The stories that matter, wrapped up for you every week. This is the Gagasi FM News Wrap, hosted by Spumelele Zondi. Unondaba ufika nezindaba every single week right here kwi-Gagasi FM News Wrap. Ngibingelele. Asiqale lapha outside the Pietermaritzburg High Court ethathe isinqumo sokuthi uMbalishinga ube uchairperson walo leli qembu and bamsuspenda. Kuthiwa ke akakwazi ukuya ndawo at the moment ngoba ama-processes ungathi awakapheli, so akakwazi ukuthi bamswere in uBhansi kuyena ophethe lona leli qembu laphaya kwi-legislature yase-KZN. Emva kwalokho uzobe sethola incwadi kaNobhala Jikelele emkhumbuzayo ngama-resolutions e-NWC ade siwa-approve ukuthi makasule njengongqongqoshe, makaphume ku-GPU. Sekusele kuye ukuthi uzolalela lo Ntuli ade sitshela ngayo ukuthi uthatha imandate kuNtuli noma uzolalela i-NFP lemdiployile. Kona ke leli qembu laqala kahle lina supporters amaningi kwangathi liza kahle lithandiwe nakomasipala abangale eZululand, kodwa ke awu understand ukuthi sekuphinde kwenzekani ngoba kuloku ibhedela njalo i-NFP. Nakho ke namanje kuyibhedela khona enkantolo ingxabano ingqushunqushu lezi ekhona ngoba uzokhumbula ukuthi bane seat eyodwa nje vo esibasalele lapha e-KZN legislature ekuyiyona ekade befuna ukuyisebenzisa ukuthi bakhiphe uPremier uThami Ntuli ngokuthi bangene lapha kwi-coalition ebizoba entsha, i-coalition bihamba nayo iMkhonto weSizwe Party, but ke ungathi inkantolo ethi akakazukwenzeka ke konke lokho ngoba akayi ndawo. Angazi ukuthi lokhu kusho ukuthini njengoba kuza lona ukhetho lolu lwama-local government elections, because siyazi ukuthi abantu abaningi babhekile ukuthi ngabe uzinzo olukhona yini kulamaqembu ungawathemba yini na mawungavotela abantu babo ukuthi babe amakhansela kuzona lezi indawo ezihlukahlukene esihlala kuzo. Ubuye ungathembi uma ngabe ubona ngazuthi kuneyinqushunqushu ezingapheli kumaqembu angemadala nakangako ukuthi ke kanti i-future ithini if i-history entsha ikhombisa ukuthi njalo bahodulana ezinkantolo bahodulana kuma-hearings, kuyaxoshwa kuyabuyelwa, akusapheli. Elinye iqembu ke elineyinkinga iyona iMkhonto weSizwe Party. Uzokhumbula ukuthi nayo isanda kususpenda uNhlamulo Ndlela owake waba i-spokesperson sa uMkhonto weSizwe Party, bese kuzoba uDuduzile Zuma Sambudla naye ususpende uyindodakazi yaye umsunguli walo leli qembu uJacob Zuma. Usho ukuthi akuyona into yomndeni ngoba abantu abaningi bebethu ngathi there's a family affair yenzekayo ukuthi uDuduzile akayindawo uma sekuthiwa uxoshiwe kulona leli qembu. uNhlamulo Ndlela ke uke wakhuluma naye uAlex Mthiyane kuyona indaba on Gagasi FM, and he's alluding to the fact that khona abantu ngathi bayalhijacka iqembu uMkhonto weSizwe. They want to disband uMkhonto weSizwe ukuthi kuphele ngawo nanguNhlamulo. In ways to undermine the party. Ask yourself about the timing. Why now? You know, so we're not worried, like I said. So ukuxoshwa kwabo labantu ababili uNhlamulo Ndlela naye uDuduzile Zuma Sambudla kuthiwa kumayelana nezinto ekade bezisho, especially on social media ngoba uDuduzile has been unhinged on social media. Uvela bhale nangama meeting athi enzeka eHillcrest lawo ngazuthi badiscusswa khona ngazo zonke izinkathi, kanti ke uyakhuluma uSibonelo Nomvalo ukuthi okunye ungathi ke kwaba khona ilunga leqembu elike la
lagula ungathi bavele balisusa esibhedlela bengazange bawutshele umndeni bayomfaka kwenye indawo kuthiwa there's a lot this pair has done kodwa ngokwabo ke bathi bona bamsulwa kunabantu ababakhela itulo and they speak of horrible factionalism okhona kwi-MKP. I don't take any responsibility. I do blame the people around the leadership. And I don't feel betrayed by my father. I, again, blame the people around him. Yeah. What do you think about the SG? I thought I could escape that one. Up to date, we have not had great SGs. Thank you. MKP ayindala nakangako. It was formed just over 2 years ago. Ukuthi sengaze kube nezinto ze-factionalism. Nabantu ke ongathi sebeke baxoshwa baba baningi kulona leli qembu ngoba uzokhumbula ukuthi ababona abantu bokuqala ukuthi baxoshwe kuleli qembu. So what does it mean ngeqembu that is only 2 years old, formed just before the previous national and provincial elections? Ongathi njengoba nakhona kuza lolu khetho lo masipala abanye ke bayacabanga ukuthi mhlambe ngaba khona no masipala ekuyibona ababa i-main victor kubona mhlambe bahlanganisa ama coalition mhlambe babathathe bebodwa ukuthi kodwa ke njengoba kucatshanwa njalo kuleli qembu njengoba abantu bexoshwa njalo kuleli qembu kusho ukuthini kumuntu osakhetha ukuthi engabe ngivotela bani mhlambe ngawavotela nawo lamaqembu amasha afana nabo o-MKP. Kodwa ke nakhona sibhekile ukuthi what the future holds uma ngabe umuntu osesikhundleni esiphezulu kangaka uDuduzile Zuma Sambudla obaziwa nje as a prominent member of lona leli qembu from the very beginning uma sekwenzeka izinto ezikanje ngaye naye ke uNhlamulo Ndlela oke waba i-spokesperson obethandiwe kulona futhi leli qembu kunzima. Uma ngabe bewungazange ukubhalisele ukuvota before, we hope ukuthi wenzile this past weekend ngoba bekuyiyona i-voter registration weekend yokuqala siyazi ukuthi ukhetho liyeza on the 4th of November. So kuyasho ukuthi if you are 16 years or older ungaqala ubhalisele ukuvota. You can't vote just yet mawuna 16 but ungabhalisela ukuvota ukuthi uma sesifika leso sikhathi nawe ukwazi ukuya khona uyovota nokuthi kumeka bese wathutha labe uhlala khona sewuhlala kwenye indawo kodwa ke sizwile kuthiwa there are also new demarcations zala kuvotwa khona nawo ama-ward azoshintsha imingcele ukuthi mhlambe nawe hamba uyobheka ukuthi engabe usarejistrwe kwi-ward ekhona yini sithemba ukuthi ukwenzile nawe lokho. You remember that it was the first voter registration weekend. There are still other voter registration weekends that are coming up. And uma ngabe kukuthi wena you missed this one, ungakhohlwa ukuthi there are still others. Look out for them. Uqhubeke uyo-register noma ucheck ukuthi uregister endaweni e-right. Mawuzazi ukuthi sewathutha. Awukwazi ukuvela ufike on the day of voting uthi uyazi ngangihlala le sengihlala ngapha awukwazi ukuvota ke this time. Akufani nalokho kwake kwenzeka before, especially makuyi ukuvotelwa kwi-province noma kuma-national elections uthola ukuthi because you registered nationally elsewhere ukuthi bewukwazi ukuthi uvote sewumuvile. Cha, la uvotela ikhansela langakini. You can also go online. I-IEC yasho ukuthi you can go online, fake i-ID number yakho ucheck ukuthi engabe urejistile yini, but look out for those future voter registration weekends. All right, sekuphelile ngakithi. This is all we have for you this week. Ungakhohlwa ukuthi mina nawe hlale siyikhuluma lezi bukhoma nokuthi ke uyakwazi ukuyithola zonke kwi-app yethu nokuthi ke mawufuna ucomment on these and other issues mhlawumbe khona okunye that you want us to cover in future, sibhalele khona la at the bottom. Mina nalo lonke ithemba le Gagasi FM News Wrap. So yikhuluma sesiyikhuluma bukhoma. Catch a brand new episode. You can watch the vodcast noma ungalalela i-podcast kwi-app yethu noma inini noma kuphi. Gagasi FM News puts KZN first.